mosque ivalwa ngo-4 uzotesta Sibongile uzotesta nini? uzongena nini ne-1 athathe i-BP. Sibongile uzotesta nini manje? Thank you Mdase. And then what's happening? Yini wena? She does not buy box. Uzosala ubona ukuthi njani ngaze ngilande kumatheli. Cha mina manje senginendaba yokuthi Ngicela sophusha 1 minute ntwana. Songivalela. 1 minute yini? Ngicela sophusha 1 minute. Ukubhlungu. Sibongile ngithoni. Sengiqeda kupost. WhatsApp no? Stop TikTok. So you're so beautiful. Thank you. Wena usufakazani? TikTok. Hi guys, ngicela ukuthi sithepeni screen kunomgosi serious engifuna ukuntshela wona. Before ngisho awe malo vulela umntana bathi ilona ifile. How? Sibongile mara mina ngitholi yazi serious. Angilesi imali kanjani because it's under 4 rand. Ene Sibongile. Bolekele IT yakho. Ulahla ifile yakho. Nangu sizu live la kuma TikTok. Uyakhetha futhi. Cho. Manje kanti iningi lento Ya wile. Angazi nami lento engimbuza yona. ngoba phela mina ngizitshela ukuthi maybe ukhuluma ngento efana naleya ngalela. Ene phela mina ngiphethe lutho. My crush. This one, hi from Namibia. Hi, I will come to Namibia one day. Hayi, siza lapha eNamibia sikhulu. Siyashayisa. Awuphuma ngemoto? Hey. Wenze show noma ukuthiwa izibeka si 40-50. 1450. 14-50. Awumkateko nawe maro yabona ukuthi bengifuna ukuthi 40-50, 15 ayi phezulu 40 pounds. And noma uyobhale something ngibaya lento leyo. Mara yazi speed la mkateko. Ngibiza ngazi. It's live la. Ni live. It's live. Live. Mawuyenza umsebenzi wakho Siyaphila live la. Yaphila mara wenza umsebenzi wakho. Yo, shempalana umunye umntwana. Sibalela umunye umntwana mkateko. Nizobhala. Na usilongi yaphala mos. mara ngisho manje lobu xoxa ngikateko uzoshayisa. No, look. Khotman. Hey Ya, mntazi. ngimthatha Khotman. Inami ngistress. I-address 36 Milo. 30 Abana usenza ma. zone. Abana mara usenza. Milo. Uyafunda uyasebenza. Milo. Mara abana mara usenza. Nangani mama? Sawubona, sanibonani. Guys, ngicela nithepeni screen khona indaba eserious engifuna ukutshela yona. Ene ngeke nginitshele le ndaba le ningakathephi so. Stella ntepe lapho please. Westallion. Ngithi gijima uphuthume ama-video nami ubuye la. Hambo ngene ama-video bese ubuya la. Wena Stallion ubuye la. Bona Stella manje. Awumazi uStallion wena oculayo. Awumazi. Olora pizzo. Mara pigi isikhathi ubhalile futhi lapho. Room 1, room 11. Ngithi bengiphuma la ngithola i-comment yakho la. Ayithi kufile. Akafa. Ngiphumela ngitshela ngathi nizoswaba. Ngitshela. Wena Stallion ngitshela ngathi nizoswaba nopentshisi. Nginifuna la ntambama nje ngiyabuya ngiba live ntambama. Thepani screen phela ningakhohlwa. Ntambama nje. Guys ngiqeda kupost i-video manje ne. Ngisacela ukuthi niyoyilaka ningayifaki la. Ni like nje ngenhliziyo emhlophe. Please. Manje ni live. Yana. Yabo bayaveza ukuthi yabona like isikini. Manje phela bathephi phela. Bayathepha. Mara bathepha kancane ntana. Bathepha kancane. Umhlola safa straight umhlolo safa straight anikakafi ya. Ziyakhala manje ziyakhala Stallion ngakutshela ngathi ngizoniswabisa senisuke naba happy too much
Sibangakhi manje abantu ba live? 25 27 28 Andibele akhuphuka. ekuseni bebe 100 and something. Imagine abantu abawu-100 abakubukele ukuthi ngixoxa so. Ubukele vele labantu. Yeah, my favorite. Hi. Athi my favorite. Yimi ntwana Asho mina. ntwana. Nkosi yami. Yimi lona. Mina sengibuya khona. Uyishile yini comment? Uyishile ni comment. Uyishile ni comment. House is Pam sawubona. Pam Africa. Live naye. Uyajoyina la. Angithi? Mntaka wami. Hey my love, hi Lindo, hi Stallion, wena Stallion wena musuphapha. Musa uphapha. Nangi lapha team red ish. Ziyakhala Stallion ziyakhala yabo sebeba manje 52. Ngithi yamona yakhala Stallion ukhalelani manje? Uyahleka. Akakhani. Amakhanda ahleka la wena ubona amakhanda wena. Bheka manje ingaki. Bangisendela i-rose. Bangisendela i-rose. Thank you Rose. Thank you so much mkhulu. Thank you so much Rose. Hi Snow, hi Mbaliyezwe, hi guys. Please check the latest video le ngiqeda kuyiposta manje. Please guys, like and comment please. Sebenza njalo. Ngiyacela. Hey my beautiful. Sebenza njalo. Hi. Wemilo, sebenza njalo. Please guys, like and comment ne. Like and comment. Mara ngizwe mina nje ngizwe lelo gama. Bheka bangaki manje. Bheka. Dumi hi. Intombi ezithandayo. Hi Intombi. Hi Muhleza. Hi Othandiwe. Hi. Alright. My favorite person. I love you girl. I love you too Philiswa. I love you too Phili. Mina. We. Ngikhulumela thina. Mara kasho ukuthi ngiyanithanda uthi yo guys lo bhuti lo wasemsebenzini wami lo uyahlupha. Mara ngiyamsiza uyadoja bese mina ngiyamsiza. Khotman, cela tsiteng ngisile. Kutshele sithi awusahlakala rumunya. Awusatla rumunya rona. Awusatla rumunya rona. Thando nino sisiphemu wayini ngibukela ku live. No kitabuskira wasatla. Thando nino sisiphemu. Awusatlateng. I've been looking for you seriously. Oh, usungitholile ke ngimlo. Sanibona ninjani ekhaya ngikuthanda isidudla sento. Uthandwa imkhondlo. Uthandwa yimina. Bheka la just got the number of kids page. Stallion sama 2K. Guys, please check i-video ngiqeda kuyiposta manje. Ngicela ukuthi ni like ni comment. Bangaki manje 90. It's ikuphi video manje? Ikhona phela i-video babe bayayiviewa ngale mina since ngilive. Please accept. Angeke ngikwazi uku-accept ukuthi ngikhulume nawe because ngisemsebenzini. Ngiyayibona i-request yakho la but angikwazi ukuthi ngi-accept ngoba ngisemsebenzini. So kunomsindo ngeke sikwazi ukuzwana. I really enjoy your dancing. Thank you so much. Guys, check the latest post. Hi. Check the latest post, guys. Le ngiqeda kuyiposta. Bheka manje. 102. Cute naye ubhuti. Hi. Mara lo puti cute mara bafiti. Cookie hi. Ngiyabonga ubani othi cute lo puti. Othandiwe. Hi. No, mara ungidlela umoni. Wathi cute ungidlela umoni. Guys, please. Nkosi sezivele zakhala sengiyipostile ivideo yokuqala ngicela ukuthi nenze iqiniso ngicela ukuthi nenze iqiniso nithe nina niyomthanda ngingedwa ngingekho ngedwa ebuhleni nasebubini ngicela ningenzele iqiniso ke evidweni yami hayi kabi mase ntambama siba ngo8 mara wani ngayiqedi ngara iroom level mara yana mara ngahamba yazi mara nasabasela lana yazi
Mara sibhizi lana Yo. Bhuti nosisi. No niyasihlupha manje. Sibhizi nama-fans wethu la. Phela. Mara sibhizi Mara nama-fans siyakhuluma wethu, thina la siku siyakhuluma. life and bayanizwa mara Mara Yo, bayanizwa mfethu. niyabadisturb abantu bami abasakhona ngisho ukusizwa kahle sinweni satuwa mani naqeda le room 11 privacy bencomile la bathi Yini cute bathi ngicute kabi mntwana. Bathi ngicute kabi mntwana. Oh fenta ke. Yo fenta ke nja. Yo fenta ke. hayi machapa Ya le room 11 bafuna ngale room 11. Yo. please check me before you knock off before uhamba mntase uzuzongicheck kunalezi zinto nakhona usizo uyahlala angazothi ngizophuma kanjani Kunosizo. ezingaka ngoba mina ngiphethe na bag phela okay mala Umuntu ngaka ntwana hawu. hawu Ntwana Mo- wangathoma usifake la. Ntwana sino. Sino. more 200k likes le video is fighting my peace seriously Sino. Ulahle lento lezi lapha ekhoneni. Ntwana usikhohla la. Ulahle lento ekhoneni. mara Hayi, ucabanga vele ukuthi lo-box, okunye vele ngithole okunye ngabe ngiyakhipha ngihamba Uzokhona. Faka manje phela. Ntwana ingazaphuma manje ubona isikhathi. Ntwana amaphinsa azothina isotshontsho manje amaphilisi. more than 200 manje hayi bo stallion no serious ama views hamba ngicheckela ama views bese uyabuya 1. Phelele musla. yavala Ntwana uzophuma ngani ntwana? hey Uzophuma ngani? ngizophuma ngenyawo Ngenyawo. yeah Serious ntwana? yeah 1.5 akufani mara hamba kancane guys asiphusheni ke video yami asiphusheni sana ungangishisi Ngishisa kanjani? Ngizokushisa ngoba siyafihla lana. Ngishisa kanjani? Sifihla. Angithi yabona le box liyafihla. Akushisa kanjani? Ngoba nami phela manje mengathiwa la ngiyashala kusho ukuthi sisha sobabili Mara ubani uzofika lapha? phela mengathi ngisho wena mengathi Hayi uyangishisa angeke mntwana ngeke ngithu ngeke ngishisa mntwana. ngikuthanda ngiqala ukubona sisi wami I love you please follow Usiza me ubhuti. Follow the life. nazo before ngiposte esibili before I love you Sinolesa you are forever in my heart I love you too from Namibia I love you no ayiwanda nkosi ya sayiboni Manje sikhona bam. hayi asikhona umamelile Ingibazizwa na Vivian. Kodwa man achele umsebenzini. why umshelile wena umshelile ufuna umshada Asinasibaya Nango thina omunye ekhaya. ubhuti ufuna ukushada la. Uphethe nama-acha. Nango uphethe nama-acha lokuthi. sazokhala hawu kanti kushuthi wena ufuna ukumkipitisa Ngifuna ukuba usibale. come to Namibia please don't worry I will come to Namibia Yeah, and you must get me some chicks there by Namibia. I'm gonna bring you in, don't worry. Namibia. muhle thank you babes thank you stallion ngithi kusazoba busy sesifuna isigogwana futhi sifake igold phela uzenza umfundisi sifuna abagodi bese uvela ezenza umfundisi enze ngathi ushumayela kakhulu aqalile kanti umakethulile Sifuna imilo manje. Ngomsondo kanjani hi Max Don't forget to tap the screen, tap the screen. yeah tap the screen guys don't forget to tap the screen sina 6k likes manje sebethe 6000 bathepheka u6000 yini nifunani yo hayi laba bona banedrama yo sithepha siphume what time isikole ekuseni wayibongeze lonini because ezinye ingane ngizibonile la ezinye zizela waye ungavuka ngekuseni waza wazoprevent and then bese ke uyibhala because right now 3:30
kusamele uyothatha i-BP, kusamele uyo-check i-HIV before uzoprevent, uzomthola u-sister this time. Uzomthola what time? So men ekuseni afternoon uzoqeda what time? Tomorrow. But at least mawuqeda ngo-3 ufunda ulo uphuma ufunde emshukantamba. Ufunda progress. Oh, I see the askis. I don't know because right now angeke uzokwazi ukumthola sister. And wese ufike ngalesikhathi la kusi-date yakho. Uyabhala on lesingaki namhlanje? Monday. Uyabhala on Wednesday. Ubhala kayi-1. Ubhala nini? Ekuseni or ntambama. After esikoleni ne come back Wednesday la. Ufike ungikhumbuze, ungitshele ukuthi ngikalawile ukuthi uze no Wednesday nge-12 ne. Ungikhumbuze because ngizobe sengichika sengikhohliwe. Yeah. Ungikhumbuze ukuthi mawufika la uthi sisu sino uthe angobuya today yimina lobe kwamele yobhala ngizokukhumbula mase ngifaka ku-nurse ne because manje sekulate ngeke usakwazi ukuthi wenza zonke lezi zinto lezo ne babes ne sharp nani yosebenze calling so zakela umuzi wakho imina thimba lakho guys, I have to go now. Sisi asayina sisihamba yebo nizoyenzani because iclinic iyavala manje. Why beningezi clinic all along guys? You can't awukwazi ukuthi ufike eclinic kusele 10 minutes ukuthi ivale. Kunama process okwamela uwenze and then before. So uma ufika ngalesikhathi uzobe wenzeni zonke lezi zinto okumele. Ubani uzobhalisa? Yini nobabili? Wena ngoba ukhuluma kangaka nje umncane nje besibhala kayi2 ukhuluma kanti ukhaphile. Bakutransfer lekosi. Uphethwe yini boy? Wena? Udvukela. Uyafeinta mase esontweni? Oh. Yeah. So kumane umane ube dizzy mase uyafeinta? Manje mengathiwa bayakutransferla eBarra uzoyenza kanjani ngoba nifike manje nje? Nzoyi. Niphethe imali yokujika because i-transport izonihambisa kuphela mase ukhona nihamba naye. Mase ngibuye maybe nifonele ubaba ke ukuthi anilande. Lo munye wena owasekosi sebekubhalela. Oh, okay. I-address ithini? Omunye umntwana uyagula. I-address ithini? Slive bafethu. Inanzala eclinic ngalesikhathi. 1300. Kampek people Lampek. Awukahle wena. Zone. Unangaki? 16. Hambani fast ke ningene lapha room 1 fast yazo ngithatha iBP. Meniqeda bese ngene room 13 ngitshela usister. Tshela usister baba, tshela usister fast la room 13. Usister bathi uyafenta meka sesontweni. Ubani manje basesontweni? Khona manje. Yeah. Kisirias. Jiki bekumntana sekhaya jiki sewufuna isigogwana. Sewufuna isigogwana leso. I'm complaining to complain. Then I need to organize another seventh. Why are you stubborn so? Stubborn. Stubborn. Nangimele phela benenkani umzisibona. Kanti manje kumele i-recapati. Ngiyayazi ne-recapati. Usiza ngathi wenze ifuthi ngisimi. Khipha lezi zinto uzifake lapha ebhokisini. Vele move. Yeah.
Mntwana upheke umathibule yazi mntwana. Ngimbekile ntwana. Yazi mntwana ngighost mntwana enkulu. Jika sofa man. Guys, I have to go now. I love you so much. Ngizoba live ntambama ngo-6. Ngiyanithanda kakhulu. Not ngo-6 ngo-7 or 8. Ngizoba live. Mengifika endlini ngicharge ifone ukuthi ngibe ready for nina. Ngiyanithanda kakhulu. Please continue support video yami le ngiqeda kuyiposta. Please tag, ngiyanithanda nami Nkosi. Please ni like and comment guys. Do the right thing please. Ngiyanithanda kakhulu. Ukuthi mntwana makazofela ngeke azibone lezi zinto. Angisho ngizozikhipha kusasa. Sasa kanjani? Angeke afayile kusasa ethi fika sekuyafayila. Intwana komele ngivuke kusasa. Ngisho mntwana ngeke ntwana afuna ukuvula box. Angisho kusho ukuthi mina ke kumele ukuthi ngifike early kusasa ukuthi uzodonsa le. Ngisho njalo uzodonsa. Athi. So mina kuzomela ngifike early. Ngafika kanjani? Ngibona Intwana wayingakobelanga ngali. Yeah, so yeah. Izofu yo and le ithanda lento yo. Ngabe ngimele. Uzothi wena uzotshela ukuthi mina. Uzothima ngeke. Uzothini. Hayi mina ntwana Ayithatha ngayazi. ene phela lapho seobvious kumilo mfana. Ngeke yo. Ene vele ntwana izothini ithi mina ithi mqebe. Shukisi. Entana ngisho ukuthi sasa ngifiki late. Mele ngivuke. Manje wena moskipha litho izisa kuphi? Siyazibuyisela. Zirong. Zirong. And unosifila ngeke asavuma ntwana. Zirong into engaka. Ayuzaba strong. Bye guys. Bye guys. Time to knock off. Ungablow amakhisi ebantwini bami. Hayibo. Ntwana khona lo ntwana uthangithanda ngimuhle. Konje bani igama lakhe? Unosimilo 2 years la uzophungula. Hi guys, hi, bye. Ngizobona ntambama.